Let's gaze indaba ze-1KZNTV ifundelo samkeliswa ngqulunga ngikubingelele mbukeli nazi ke ihamba phambili osuna namhlanje. Kuxwayiswa umphakathi ke ngokuhloma kwezulu umonakalo wezikhukhula eMsinga kanti ke dujulo wesilisa kubo kwentombi. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe sonxuseka umphakathi ubake uqaphele ngaso sonke isikhathi uma ke ubona izulu lihlome kakhulukazi ke laba bakhe ezindaweni ezinobungozi. Lo mnyango usho lokhu kwistatement osikiphe namuhla kulandela ukuhlasela kwezinye izikhukhula eLadysmith nezinye izindawo ezakhele isifundazwe. Ziphinde zagadla kwezwela izikhukhula endaweni yaseLadysmith njengoba kukhona nabantu abagcine ecekela phansi amakhaya abo yize okwamanje ngingakaveli malana nokuthi ukhona sedlulile emhlabeni. Ukuzwa kabanzi malana nembiko yezikhukhula ezigasele osukwini la izolo ebusuku sinayeke la okhulumela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe usiboniso Mngadi ozosichazela kabanzi njengoba namhlanje bekhiphe nestatement besikade sicacisa kabanzi ngezinto ezithe zenzeka obusukwini bayizolo. Mngadi siyakubingelela siphinde sibonge ngesikhathi sakho. Asibingelele bese sibhekelela kuba babukeli be-1KZNTV. Mhlawumbe ungasathi usibeke siyathola ukuthi la eLadysmith iphinde kwaba khona izikhukhula kophazamisana nokuhamba komgwaqo kakhulukazi lo osuke uxhumana neNewcastle. Mhlawumbe ezinye zeindawo okubala nayo eLadysmith ube mngakanani umonakalo? Ya kunjalo ngempela emva kwesixwayiso bese sikhiphile osukwini la izolo kube khona ke imvula enamandla kakhulu ubusuku bayizolo ogcine sekudale ukuthi kube nekhukhula la edolobheni laseMnambithi. Imigwaqo eminingi ke sibese sithatha isinqumo sokuthi ivale ukusebenzisana namaphoyisa omgwaqo kanjalo no-SAPS uqinisekisa ukuthi awukho umphefumulo mhlawumbe noma ukuguguleka kweemoto kuba khona. Kunabantu ke sikwazile ukuthi sibakhiphe emizini yabo edolobhaneni khona la eLadysmith abantu abawulabalwa ku-70 sibathathela sowabeka e-indoor sport center kanti khona ke nenye indawo eyilokishi khona la eLadysmith okuyi-Stateville nakhona kunabantu esibakhiphile nasendaweni yaseMatiwane. Inhloso yalokho bekuqinisekisa ukuthi njoba amanzi besiwabona ukuthi angena ngamandla kodwa akekho umuntu ozothi alimale. Sikhona nezinye igameko ezibikiwe endaweni yaseDandi kodwa izikhukhula zakhulu ukungena kwamanzi nasendaweni yaseMsinga kunemizi eyakhele umfula uthukele eduze kwawo ngenxa ukuthi umfula ubugcwele ngamandla sesaphoqeleka nakhona ukuthi sibakhiphe abantu. Ngokocwaningo lwethu noma ithimba lethu njoba lisebhizi nje lisebenza la endaweni yaseMnambithi akekho umuntu okusabikiwe kuze kube manje ukuthi kuye walimala noma mhlawumbe kwadlula emhlabeni ngenxa lesi sigameko esikubonga kakhulu. Ngadi kunyanga esimakuyona kuDisemba kuye kwaba khona la izikhukhula besihlasela khona kwaba khona abantu abaningi abamuwaye kakhulukazi khona endaweni yaseLadysmith noma kukhona nakwezinye indawo njengoba nakuyilembe kanjalo nakomsunduzi bekhona abantu abamuwa mhlawumbe basakhona nabangakatholakali nokuthi kuyisimo kulabo ababethintekile nababa besula amakhaya bona bagcine kwekephi. Ya kunjalo khona ikhona imizimba embalwa njengalapha eMgungundlovu nje kunomfowethu oyedwa owayekade esemontweni eyamuka lapha kumfula umsunduzi river sigcine singakwazi ukuthi simthole. La eMnambithi ngiyafisa ukusho ukuthi abaningi kakhulu abantu sibatholile kukhona neminye imizimba esayitholile kedwa isayohlolwa ngolokhu kwe-DNA ngenxa ukuthi iyatholakala isisesimweni okwangaselula khona ukuthi uyibone ngamehlo enyama ukuthi kungabe kwakubani. So ukuze siqinisekise ukuthi labantu esasithe balahlekile yibo laba abatholakele kuzofanele ukuthi kuphothule lolu hlelo lwe-DNA sesobe sesikwazi ukuqinisekisa ukuthi bangaki sebebonke kodwa ngingakuqinisekisa ukuthi la endaweni yaseMnambithi bangaphansi ngisho kuka2 noma 3 abantu esingathi nje asikakabatholi ngoba sizothi mase sithola imininingwane le DNA esahlolwa bese sikwazi ukuqinisekisa ukuthi bangaki abantu abagcinile la endaweni yaseMnambithi bedlula emhlabeni. Okay, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu. Siboniso Mngadi okhulumela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe njengoba besikade sibheka umonakalo kamuva othe wenzeka edolobheni laseMnambithi. Uyachaza ukuthi makhona amabhizinisi athe aphazamiseka njengoba amanye wawo izitolo zakhona zingenwa amanzi kanjalo ke nemigwaqo ukuthi bakwazi ukusebenzisana nezinhlaka ezahlukene ukuhlenga ukuthi imoto nazo igcine zingangena enkungeni ukuthi imuke. Kude bokhosibisi wezindaba ze-1KZNTV ku-channel 261 ngiseThekwini. Ukhathazekile kumphakathi waseMdlelanto kanye nowaseMsinga enyakatho KwaZulu-Natal kulandeleke imvula enamandla edale izikhukhula kulezi ndawo okwenzeke kuvaleka amabhuloho kanti ke nomfula uthukele ugcwale kakhulu okuze kwangenela ke emqashweni ezisebenzi zaseMsinga. Umphakathi ke waseMdlelanto unxuseke ukulekelelwa ngamabhuloho aphephile njengoba kukhona abantwana besikole abawela ngezinyawo kule ndawo. Ukhathazekile umphakathi waseMdlelanto emva kwesikhathi eside bebhekene nengwadla yokonakalelwa ibhuloho njalo malini izulu kanti
kanti lemvula ebine ebusuku izolo umonakalo bemkhulu. Inkinga esibhekene nayo ukuthi uma kufika imvula ihlobo nehlobo nje mhlambe leli bridge mangaphosisi no 25 years ago likhona linesimo esisodwa makusehlobo siyazi nje akuweleki nje kuhlale kunokuthi impela linile lagcwala lenza yonke into eliyenza kufanele kube nezingane zesikole eziwela sizengala abahamba abaye emadrobheni kuze mayingekho imoto engangale size namhlanje ingane zesikole nje ezika grade 12 siwe sisenkingeni ufuna thina nje abazali size sokhumula siqimbe siyibelethe ingane ubelethe umfana ubelethe ingane entombazana ngoba umama bakwazi kulokho uzana bayasaba amanzi uyibelethe ingane entombazana ubelisele ngaphesheya nase bridge nesenzazo uzokwenza futhi okufanayo kuze ingane ihambe zesikoleni besicela impela abangase bebe namandla basilekelele kuthini basondele babe nosizo. Lo mphakathi uveza ukuba sewukaningi bezama ukuthola usizo kepha kufane nokuthela amanzi emhlane wedata. Sikwenzile lokho kakhulu sidlulisa esimiya eformer ward committee ngaze ngagcina sengidubi ward committee because umphakathi uzobuza ukuthi intoni mina engiyenzayo njenge ward committee ngicela sengiyiduba ngoba ngangiraise njalo inkinga ama bridge egcwele even nalele senzansi elwelele emzoni ibridge liyagcwala thola ukuthi othisha abakwazi ukwela yingane ayikwazi ukwela igcina iphazamiseka abantu abaye emsebenzini abakwazi ukwela esimiwell ngike nesikhathi ukuthi angikwazi ukuya emsebenzini ngoba imoto ayikwazi ukuhamba ngoba imoto inganeno kwe bridge so ayikwazi ukwela ukuthi zisiwele sise drobheni. Kanti baphinde baqhamisa ukuthi kukhona izakhamuzi ezidilikelwe izindlu ngenxa yalemvula. Emvuleni yayizolo benkulu kakhulu kunabantu abadilikelwe kakhulu izindlu sixakile singazobathatha sibabeke kuphi nendawo uma umakhelwane yakwazi ukuthi usize uthatha izingane uyilalise lapho umama asale igcikeni agade ngoba igcina impela namasela azoyizenzela nje akuthanda ukwenza uma umuzi ususele wodwa mabe khona abangaba nosizo basisize akukho yasesingasakwenzaka kwaleli bridge ngicela ukuthi mhlambe ke okunye okukhuluma ngaphusheka ngoba sibheke nasesikhathini ukuthi kuzovotwa siyazi kosopolitiki bethu bahlakaniphe kakhulu kulesi sikhathi nje impela bazobe behamba ngamanika labewela bezosinxenxa ukuthi asivote ngoba nakho ukuthi vele kunalento abayigaqele kuthina kakhulu siyabavumela kabasondele bazosikhohlisa kodwa athi kule gembe ngesikhohlisa baqeda kusikhohlisa nje enyangeni ezimbalo mangaphozi zo5 noma zo6 besitshela leli bridge bazolushintsha kube ibridge ekhulu ezosuka la inkwaleni lesi ngetla kwethu njengamanje iwele lwelele lapha erenkene entshe lapha ngaphesheya ake sikuthatha ukuthi kuzoba iqiniso kule game kwakunalento abayincinge kuthina abantu basemabovini. Khona manjalo nomfulo omkhulu uthukela ugcwale ngamandla okudala ukuba lingenele emqashweni yezinsebenzi zasemsinga lokhu kwenze kwabanzima ukuba abasebenzi befinyelele ezindaweni abasebenzela kuzo. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV eMzinyathi. Kumenele kowesilisa odutshulwe ekhanda eyobona isinqandamathe sakhe usashaqekile kumndeni wakambanjwa eSweetwaters eMgungundlovu kulandela ukudutshula kubulawa kwendodana yawo eneminyaka engama-20 ubudala. Laba ke bathi ke batshelwe ukuthi ke kuqubuka ingxabano phakathi kwalezi izithandani egcekeni lomuzi kwaseke kubonakala umalume intombazane esephuma endlini wanqoqoza komufi ngesibhamu walimala kabe ekhanda waphuthunyiswa esibhedlela okuyilapho ke athulele khona. Obe intombi kamufi uMandisa Sokhela uthi umufi uNkosi Ngiphile phakathi wafika ngezikhathi zasemini bahilizisana ngodaba lomakhalekhukhwini wakhe esola inombolo emthumelele umqhafazo wezilokothe ezinhle zonyaka omusha. uSokhela uthi uphakathi wahamba wabuya ngezikhathi zasebusuku wafika wangqongqoze wendini wamcela ukuba aphume okuyilapho kwaphetha ngokuthi ambeke khona isandla beme ngaphandle. Angidonsa nginqele lapha ngaphandle wayeqala ukwenza lokho. Bengithi ngiyasukuma ngihlenga itshethu uyadlala. Bengithi ngiyasuma phina nginqe phansi angibambe kanje ngiqoqa ijacket angiqinye kanje. Bese ngiyabona ukuthi lento serious. Ngimemeza uma wayengatshela ukuthi mina etshela mhlawumbe umunye umuntu oba angibuzwanga ngiphuma la endlini. Aphumeze lapha. Nkosini bangani. Angimazi ukuthi wayemphendule ethini uma bese yamgudluza nami ngithi ngifuna ngena ngaphakathi uyangidonsa ngenkani bese kuqhamuka obhuti bale ekhaya khona umunye wathi uzomkhuza mncanyana nje ngomzimba hayi uNkosi kungathi uyamlisa bese mina ngima eduze kwaNkosi ngivimbe ubhuti wami lo mncane kuqhamuka umalume omdala wayemenga ngima bese kuqhamuka lo omdubulile angimazi ukuthi waqhamuka kanjani nini kanjani uma wayengala umfana ephane indawo mina ngingala sivika ukuthi laba bangaxabani ngoba usexabana la ngwanake ethushaye mina sambona umuntu sebeka isibhamu la wamdubula azange azasho lutho akafika abuza ngalutho afika wadubula umfana wabantu athi sikhathele wena ngaxaka ukuthi sikhathele ngoba akazwa onemuntu akoni umuntu ohleze ehle kanjalo akazwa onemuntu
Mina ngazi ukuthi ngochaza abantu ngichazele ngithini ubani abantu ufile ufenge lekhaya kuthi ngiyobachazela abantu ngithini angazi. Udadewabo kaMsolwa uthi umfowabo uyisixhanxhangu abasabayo kwabona emndenini. Umuntu oyisixhanxhangu emndenini uyasihlukumeza nathi hlezi sibaleka. Kanti umalume kaMufi uthi odokotela bamxwayisa ukuba kumele icinywe emshini ngenxa yesimo sokulimala kwakhe kabi ubuchopho buphumele ngaphandle. Manje kuseni selifikile ucingo lokuthi uNkosimpilo usedlulile emhlabeni sesishilo. Lo muntu ubehleli nomkhulu kakhulu kunomkhulu owubaba kama wakhe okuyena yena osemdala ona105 years. Lezi igameko zonke zehlekelela umuntu omdala. uNkosimpilo ulimala nje bekade kushona uanti wakhe besingcwaba uanti wakhe phesheya. Okhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal uqinisekisile ukuthi umsolwa ubanjiwe esekubhaceni kanti kutholakale nezibhamu ekhaya lakhe. Police in Pietermaritzburg have arrested a 43-year-old man on Tuesday, the 9th of January, in connection with the murder of a 24-year-old man, which happened at KwaNxamalala in Sweetwaters. Umndeni unxusa usizo lokufihla kwendodana yawo, kanti umsolwa ulindele ukuba avele enkantolo maduze. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube se-Sweetwaters eMgungundlovu. Asithishelele ey'tolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele ngibukele ubukele indaba ze-1KZNTV nazi-ke esithizo nehamba phambili. Kuxwayisa umphakathi-ke ngokuhloma kwezulu, umonakalo wezikhukhula eMsinga kanti-ke dutshulo wesilisa kubo kwentombi. Usekubhaceni umfana oneminyaka eyi-13 odlwengulwe owesilisa maqede kwamsabisa ngokumbulala uma-ke emdalula ezinqolweni ogwini seningizimu nesifundazwe. Umama womntwana-ke engeke semdalule uthi umntwana wakhe ubenomkhuhlane uma ethi kuyamchatha wabona ukuthi-ke kukhona okungahambi kahle njengoba umntwana-ke ebevulekile kakhulu kanjalo-ke egcwele nezitsumpa ngemuva wamphuthumisa-ke emtholampilo okuyibona-ke kuqinisekise ukudlwengulwa komntwana. Umama womntwana womfana oneminyaka eyi-13 wasezinqoleni eMlozane uthi umtholampilo wona uqinisekisa ukuthi umntwana wakhe udlwenguliwe. Umama womntwana ngeke simdalula ukuvikela umntwana uthi wayethi uyamchatha ngoba ebone nomkhuhlane kanti uzofica umonakalo ube eselandisa iziko lezindaba. Ukuthola kwethu-ke ube nomkhuhlane ekhohlela nje lenhlobo le seze wancipha egazini so bese ngithi ngizomchatha. Uma ngabe ngithi ngiyamchatha ayi into engayifica ezinqeni ayizange nje ngizomthokozise ayikho angaze ngizibone izinqa zinembobo enkulu kangaka ya izinqa ngazi ukuthi zinento eyirabha kodwa lezi zizivulekele nje. Uma siyibuza yaqala yangafuni ukusho kodwa uma seyisho yasho ukuthi umuntu uthe uzoyibulala mayike yasho. Wayibuza ukuthi iyayifuna na imali yathi yona ewe. Wayesethi ayikhumule ibhloko yalikhumula wathatha into yakhe wayifaka ezinqeni kuyona. Uma ngibuza ukuthi kwakungekuhlungu yini uthi wakubhlungu kodwa wayethi mayingakhala uzongibulala. Uthi okumzwisa ubuhlungu kakhulu ukuthi umsolo usacanasa ngaphandle njengoba ithakanikwanga ngisho i-case number. Unanezinsumpa ezinqeni eziningi nje ezincane. Inesi imali imbheka lithi ngeke akazi nje kube nje kungaze kwenzeke lutho kwathiwa kuzongena i-case number. Akaze kungena i-case number kuze kube namhlanje. Ngahlala kwathi ngomhla ka-21 December ngibona ukuthi akwenzeki lutho ngaphinda khona esibhedlela. Angazi mseshu wacala angazi lutho. Iqhuba uthi ingane isekubhaceni njengoba umsolo isabisa ngokuyibulala. Ingane lapho isithathiwe kwathiwa kwakhona ngomhla ka-5 bengafanele ukuthi izolala la ekhaya ngoba sekukhona eseyikuvezile. Kwaphoqa ukuthi mhla ka-6 ngivuke ekuseni kusemnyama ngiyithathe ngihambise iyovakasha kubo. Yahamba nje ngengane yovakasha nje. Kodwa-ke manje ngiyabona kuzoze kuvulwe izikole. Akwenzeki lutho futhi. So-ke manje umuntu siyambona nje uyehlwe inyuka nje ukhululekile yena. Thina asikhululekanga ngoba ingane ayikho right. Iziko lezindaba libe selithinta umnyango wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni lifunise luleko ngalolu daba. Ukhulumela lo mnyango umhlaba memela ululeka umama womntwana
ukuthi akathola i-case number bese phikelela kosonhlala kahle abaseduze uzosizakala. Lo mbiko benuwethulelo uZamando Sicele kwezindaba ze1KZNTV ngisezinqoleni eMlozane. Kunesidingo kesikhulu sokuba abalandwe babuyiswe emakhaya abantu abasuke beshone ezingozini zomgwaqo ngoba ke abakuthola ukuphumula futhi ke lokhu kuba nomthelelo ekutheni ke kudaleka izingozi zomgwaqo endaweni lapho ke owenzeka khona ingozi kwashona abantu ke bangalandwa. Lokhu ke kudalulwe isazi ngezesintu uBhekizitha Mayisa engxoxweni ke ekhethekile neziko lezindaba njengoba kwaziwa ukuthi ke isikhathi esibuya kusona sokuphela konyaka kusuke kudlange izingozi zomgwaqo. Njengoba unyaka ka2024 usuqalile kusuka kumaholide kaKhisimusi noNcibijane nokuyisikhathi okusuke kuthe chithisa ngaso izingozi emigwaqeni yakuleli. Ithimba lezindaba le1KZNTV libe nengxoxo nesazi masiko uBhekizitha Mayisa nosilandiseke kabanzi ngokufanele kwenziwe ukuze kunciphe lezi inhlekelele ezihlale zenzeke emigwaqeni. uMayisa uthi ke kufanele kulandwe imiphefumulo yalabo abasuke bephangana lezi ngozini zomgwaqo belandwe ngendlela yesintu. Ingozi enkulu isebudedengweni bethu nohulumeni, kakhulu uhulumeni akathembele abantu abazi izinto ezakwaZulu ezamasiko lezi nje umuntu uma behambile ngengozi umuntu uyalandwa lapha yana ngehlahla amahlahla amaningi kalanda umuntu khona lomphafa khona elomzani abayabasebenzisa engcino kodwa nje amahla awuyona alanda abantu umphafa bathi umlahla nkosi kwezinye indawo. Ngalo ndlela ke leyo ke abantu kufanele belandwe emva ukuba sekhishwe ihlambo. Manje ke abantu mabengalandiwe ke yibo labo abadala izingozi lapha emgwaqeni. Abantu abalanda abantu bakubo laphana bekwazi ukuthi mangabe sebeqedwe ubenzela zonke izinto bese bebalanda bezobafaka emakhaya bebageze befuna izazi sikhona thina siyazazi izinto zakwaZulu zalelwa la ekhaya singabala ekhaya. uMayisa uqhubha ngokuthi akalwe nokuthandaza okuyikona okuvame ukubekwa eqhulwini uhulumeni kepha ke ufisa ukuthi uhulumeni eyibheke ngamanye amehlo indaba yokuvalelwa ngaphandle kwezazi masiko nesintu uma kuthintwa indaba yezingozi zomgwaqo. Into engayitshela umuntu wakaZulu obukelayo njengamanje nohulumeni abayeke abantu abakholwayo ukuthi bethi umuntu ongasekho akasekho. Awukwazi ukuthi umuntu wakwini igazi lakho uthi akasekho awuzwazi umenzela lutho awuzukumlanda ufe nje ufile umuntu akafi ufa inyama. Ingakho ke simlanda umuntu simgeze nehlahla umphefumulo. Uhulumeni nje ngithi mina ke namhlanje uhulumeni bhekela nathi silandwa abantu emgwaqeni lapha sikufakele ulwazi uma ungenalo ulwazi ukuthandaza yebo abathandaza abantu kodwa nje angeke bekwazi usingoze engayo emgwaqeni. Yithi esizokwazi ukuthi sikulekelele sikukhombisa amakhambi abantu bedonsa abantu babo ngehlahla emgwaqeni bebabeke emzini wesemkhulu. Ezindabeni ze1KZNTV kubeka umqondisi Miyeni empangeni. Asiphinde sithishelele ezitolo sobuya siqhubeke futhi nazindaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukeli usabukele zone indaba ze1KZNTV nazi ke besithe izone ihamba phambili. Kuxwayisa umphakathi ke ngokuhloma kwezulu umonakalo wezikhukhula eMsinga kanti ke dujulo wesilisa kubo kwentombi. Ake sibheke ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.64 cent emaqhathaniswa nedola laseMelika libo 23.75 cent emaqhathaniswa nopondo waseBritain libo 20.40 cent emaqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide lona $2,035.21 i-ounce wolo ngahluziwe wona $76.12 umphongolo. Ake sibheke ke engosini yezemidlalo. Umququzeli womqhudelwano iThanda Mkhambethini Dabu ulwazi Mlaba uthi ke kubalulekile ukuthi ke bahlele imidlalo efana nalena ukuze ke intshinga zibandakanye nezinto ezingalungile ezifana nophuzo. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uMlaba uphinde waveza ukuthi ke ukufika kwabahlola ikhono yikho ke kuzokhulisa abafana bendawo. Bekuqhudeqhude emnikiso lakhe kumqhudelwano iThanda Mkhambathi Dabi ohlanganisa amaqembu amabili okuyimaqongo City kanye neAC Mkhambathi United. Lo mqhudelwano uhloswe ngawo ukugqugquzela intsha ukuba ingazibandakanye nezinto ezingalungile
ezifana nophuzo oludakayo. Uma kuqala unyaka kufanele sibonakalise ukuthi asifuni izinto ezibanga ukuthi sigcine siphuza, sigcine senza izinto ezingasile. Sihlale ilanga lonke isonto lokuqala onyakeni saba nomncintiswano obemnandi kanjena. Okubalekile ukuthi umphakathi ukhuliseke, uhlangane, ube yinto eqoqekile. So ngiyacabanga ukuthi kubalekile ukuthi logo ngikusho nanokuthi kufike abantu abatrainiwe abanehlo lokubona umuntu odlala ibhola kahle. iMaqongo City yona egcine idle umhlanganiso kamagoli amathathu eqandeni kulezi inkunzi zendawo. Umphathi waleli qembu uthi baye kulomdlalo bezilungiselele ingakho umdlalo ubusezingeni eliphezulu. Silungiselele kakhulu, siprepare kakhulu kangangoba nayizolo ilanga belishisa lo 37 degrees but besikade sisejimeni kuqala ngo10 until 1:30. So wamalungiselelo nje abephezulu kakhulu sithi sizwile ukuthi izoqala le tournament ibe khona sase silungiselela ngoba sifuna ukuthi izinga silibeke phezulu njengoba ngicabanga ukuthi bonke abantu abebekhona egroundini bawu-enjoyela umdlalo obuhle kakhulu. Abenkampani ehlonza abadlali iTM Scouts bathi bahlabe kumxhwele ngabakubone kulomqhudelwano njengoba bezothatha abanye babadlali ukubanika ithuba. Sijabula kakhulu ukuthi sikwazile ukuthi sibe iphathi yale midlalo ebe successful kangaka and we are happy ngendlela esibone ilevel ikuyona especially endaweni yasemakhaya which as ama scouts we are very happy because we saw ama players who gonna give them a chance kuma teams ako NFD nama team ako DCC. Inhlangano yengamele ibhola isafa yasemgungundlovu ibingxenye lomqhudelwano kenhloso zoseka lamaqembu. Into esilethile i-team AC Mkhambathini idlala ngaphansi kweleague yethu i-Regional League exhase Hollywood Bet kanye nemaqonqo nayo ingaphansi kwethu. Yilo wathi sokubona ukuzofaka enkulu support ngoba ama team ethu njengasesibuya nje emaholdini bazoqala badlale next week. Besofaka nje enkulu support kulama team omabili akhona la ukuthi sikhona siwumgungundlovu njane region ekuyona enkulu KZN Mgungundlovu. KZN.1KZNTV kubikuthabani maphumulo eMkhambathini. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelekeze yagoqe bese kuphathele zona osunila namhlanje. Mina nawe ke sesizohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.